bemnikeza ukuthi umongameli wethu uyagula. Ngaleyo ndlela akakwazi ukuvela ecaleni. Bamxilongile ngithi sebekhipha kithi fethu uthi cha. Okunakho okukhombayo ukuthi amandla akazukwazi ukufika kuona enkantolo. So ngaleyo ndlela ke sicela ukuthi niyipostpone. uBilly Downer ke wathatha le information wayinikeza le ntokazi yabantu uKarimo. Yona yayisithatha izoyikhipha emaphepheni. Icala ke lelo. Umthetho kaNPA awuvumi lokho. So yonke lento babeyenza ngoba bezama ukudiscredita umongameli ukuthi ufika ukugula ngeindlela uyazenzisa kaguli. Kodwa singakuboni kwenzeka kwabanye abantu. Kodwa kulo wethu umongameli njalo kuhlale kunento ezokwakhiwa ukuze abhecwe ukuthi ukhontero ngayenzile noma engenzanga lutho. So ke namhla inkantolo ibe isithi ke isiyenze into nami engayazi mhlawumbe abazi isingisi bazoyi understand. Uorderishe ukuthi icala reinstatewe futhi ngeindlela funeka aqhubeka ayovela enkantolo. Lolu daba lolu alukapheli ngoba phela umongameli wayefakile iappeal. Ayiphumile iappeal kodwa yena uthi icala libuyele enkantolo manje ahamba umongameli ayochaza enkantolo. Yithi ke Maqabane uma ukuthi bayambuyisela babuyisela thina. This time abalwe nje noNcamalala balwa neMK. Ngaleyo ndlela ke uma befuna ukusibona ngobuningi bethu abalivuleke leli cala. Sizoba khona sizogcwala phakathi enkantolo sigcwale ngaphandle kwenkantolo sibakhombise ukuthi uNcamalala umongameli and unabo abantu abangemva kwakhe. Bese bejwayele kabi ukuthi uvela yedwa njalo. This time imsila izojopela ngaphansi kwemlenze. Maqabane ngifisa ukuthi ngibonge lokhu ukuthi nibe khona ni support lento le. Ngingakavali ngizocela into eyodwa. Sinale inkinga esinayo njengamanje yokuthi imosi yama-ward nama-VD nama-branches wethu asinayo lento okuthiwa into yama-elections. No, i-voters